Hello guys, my name is Lindo Wutle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I'm here to update you on what was happening yesterday kwiSitha DNM. UChuma selokhu eshayela uNolithu umlayezo uyaxolisa ngoba engabikho ngesikhathi bemdinga ngaso. Uyathembisa futhi ukuthi konke kuzoshintsha uma ngabe sebuya. Uzoba nayela yena nendodakazi yakhe. Uxolisa nje ukhuluma ngesiXhosa kuyancane. Uthenjiwe usendlini yakhe ubuka i-album enesithombe zakhe no-OJ ngesikhathi bekwi-date beyikhiphile yena nomngani wakhe uNeil. Kusanjalo vele angena u-OJ uyaxolisa ngokuba amthethise ngale ndlela amthethise ngayo izolo. Unenkinga nje yodaba lokubaba wakhe ilona olumenza athi ukuthele kanje. Uthenjiwe uyambona nje ukuthi uyazwelana naye. U-OJ uyacela ekugcineni ukuba amkhulumele noVelaphi ukuba makabuye e-res azohlala khona. Uthenjiwe leyo vele yamkhipha isilonda esikhulu ngoba Uthenjiwe akubona ukuthi kuzomsiza ukuthi amkhulumele noVelaphi. Loo nto ngeke wathi ayivuma, ayibona izosebenza loo nto. Mapholoba yena ukhuluma noChuma bahlangene endaweni yokudlela, uhlela ubugebengu kuphela. Mapholoba uchazela uChuma ukuthi kunabantu lapha emayini babhathula ilahle balithathe balifake ehlathini baphume ngaphandle balidayise. Uthi udinga umzila omusha nomthombo ozenziwe. Lokho kuzobasiza ukuthi bakwazi ukuthola inzuzo naye uChuma yeke kuba isithunzela sikaSolomzi, akwazi nokondla umndeni. uChuma uthi-ke angishayi ngokuba isithakala sakho mina, uyayincuba noma uyangishayisisela. uMapholoba adonsa iduku lakhe azisule umlomo ambuke. uChuma adonsa ukuthi awushayele ekhanda. uChuma noMapholoba baphinde futhi bahlele ukuhlangana ndawonye, bahlangane endaweni engathi ihhotela. uMapholoba anikeze uChuma isikhwama semali. Kuthe kusanjalo kwafika uSolomzi, bonke bagqoka amasudu. Waxakeka nje ukuthi uChuma ufunani la. Wabuza uChuma ukuthi kwenzakalani la. Wabuza noMapholoba. Wavele wabuka leyo uMapholoba uma ngabe embuza uSolomzi ukuthi kwenzakalani la. uChuma wamchazela wathi, mnguni omuhle, naye imali yakoqwabe, nami ngithi angizodla ogqokweni oludla wena kulo mshikashika wamalahle. Uthe esathi uyaphenduka ubheka uMapholoba, umaphenduka aphinde futhi wabheka le, wangafuna ukukhombisa ukuthi uyambonga. Aveze isandla uChuma ethi ngingakujabulela ukusebenzisana nawe. uSolomzi lokho ejika nabo ebuka uMapholoba ebuka uChuma. Asibambe lapho kwanamhlanje, ngizobuya futhi ngikuphathele kunye okwenzakalayo lapho kwiSitha. Ngicela ungakhohlwa ukuthi lapha ezansi ngindezela ibhele ngoba ungishiyele umlayezo wakho.